Econo Films. Ngibona ukuthi ama-advert ethu mahle kanjani. Ngibone nje ukuthi ama-video ethu mahle kanjani. You want to see the people behind that. Ngicela niphakame ne-crew yenu before kuzokhuluma okhulumela your organization. Can you stand up banibone? Oh, nabo bonke bahle kanjani. Can you clap hands for them? Singabi nomoya. Singabi nomoya. Vele bathi umsebenzi kayikho sizozivulela wethu umsebenzi bathi siyazama ukumaketha. They don't hire us. Thina are going to create employment. We need youth like this in our community. Abangeke bathi soyihlalela ekhoneni sicele o2 but we will rise above all odds. We are going to rise. Noma kuthiwa lana kusedustini sizoyenza le dust ukubonakala ukuthi kukhona abantu. We are going to shake this dust ukuze ongani athi kwenzakalani kwaze kwaba ne dust engaka. These are our beautiful youth. Sicela ozokhulumela ikhono abuye. Konje lethethu manje mic iyodwa nizoshintshana. Keep hands for them bazosintroduce. Sanibonani. Igama lami uThando Dube, i-head writer Econo Films. Yazi umuntu engihamba naye, a lovely colleague, Candice Mayekiso. Have yena athanda ukuchange iscript khona. Hey, makunomcimbi ofana njengawo nalo uthanda ukuchange ama-script khona but akunanto enganoyenza. Producer wethu. Producer, the stage is yours. Sanibonani. Anisebahle. Zimbodo. Angicela ngishaye izandla. It looks so beautiful. Ngithanda ukubonga ngale thuba engilitholayo namhlanje ukuzokhuluma phakathi kwezinye imbokodo. Guys, I mean, all I can say is I'm so proud of you guys. Majority yenu nginibone niyangazi most of you because you know ukuthi we started together. Ngiza ngizonibona ukuthi nisebenza kanjani. I've seen women abaqale bengazi lutho but namhlanje they do wonderful things. Ayamangaza ngempela. It's magic ukuthi izandla zomuntu wesifazane zingenzani. I've seen women kule ndawo ba-upliftana, bathwalana, begaidana. You know, mabethi musadi uthwara thipa kobuhaleng. Uphinde futhi enze imali ngazo lezo zandla. So ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nethuba esiliphiwe i-Anointed Queens to partner with them as Econo Films. Sibonga kakhulu. We are really, really honored. Thank you so much. Siyabonga. Nathi siyakhona. Nathi siyakhona. Nathi siyakhona. Before they go, I'm gonna have there is something that I want to say. Okay. I once asked the producer, Nati siyakhona. And then Nati futhi siyakhona ukuzenzela. We are able. Njana ngithi mama siyakhona. Econo Films, nathi siyakhona.